Sisakhuluma ngayi-4th Annual Spring Picnic ezoba ngezi-8 kaNovemba 2025. Siyakhumbula ukuthi ziningi iy'gigaba ezike zenzeka la endimeni. La sibala enye yey'nsizwa laphana ama-page maskandi news, izinkunzi. Enye yey'nsizwa laphana ibhalile laphana, uMazweni Idlamlenze ithi, Khuzani King Idlamlenze Mpongose, before uqashe abaculi ufundisise kahle lama-post. Anditsho ukubana kufanele wenzeni, kodwa ukhumbule kukhona nalona ocula ingathi ugijima endaweni ehlayo. Siyamxolela uNtencane ngoba waphinda wazosikhalisa sihanjelwe ngugogo. Into ethi yayingekho personal, wayestresswa ngumama Sihlangu. Angaziwa sithi ungamqashi ubani, right? Lapho Khuzani uthe uzokhethwa abalandeli umuntu uzoqashwa. Asazi ukuthi kuzoba kanjani. Nayi iphosti eyayibhalwe ngeyi-2 kaNovemba 2024 ethi, sesibabhuleleke oKwest baNyovest, amen umaskandi wethu. Kubhuqa bani? Yena uNyovest. Ubani? Umphile Sminoff Gumede. Ebhuqa oNyovest lapha noKwest ukuthi kungene bona. Babhulele bona amazolo. Asazi kodwa ukuthi wayeqondile lo nkulumo othela ini inhlabathi iphalishini likaKhuba. Wezwa Ntencane uthi, after 6 years ngicula ngiyaqala ukubhula yesterday. Wambuza-ke omunye ukuthi njengoba sigeza thina wena sewuyadlala. Wathi bangenza ini? Wase yayisho leyo nhlamba enkulu. Yayibuhlungu leyo nhlamba leyo. Base beyangena-ke obani osikhulu phambana noBhoko, bathi uvele ukuthi uzwana noGi. Kodwa asikho-ke lapha-ke. Nayi iposta-ke Idlamlenze Development Foundation ithi 4th Annual Gcwalisa Spring Picnic. Mina ngisasho namanje liphinde ngisho lento. UKhuba akaphoyinta abantu may-appointa. Yonke lento e-complicated yokuthi abantu abakhethe, abantu abenzeni, abantu abenjani. Yiyo yonke lento yenza ukuthi kube ne-confusion. Kungasa-understand-eki ukuthi kwenzekani, kubhekephi, into ithini. Ngoba vele behlezi abantu befuna ukuxova into enawe Khuzani. Uyakwazi lokho. Even if into i-clear, bafuna ukufaka unyawo lani lwedada. Kungakuhle nje niharishe abaculi ngendlela abaharisha ngayo kuphele lapho. Uma nifuna ukunika ithuba, ninganika abaculi laba abangakaziwa abasenama-album anga-2 bangakaveli-ke ukuthi nabo banikwe ithuba. Laba bazo-appreciate. Okunye nokunye cha, bakuxhaphaze kakhulu Khuzani emculo kamaskandi, bakudele kakhulu. Ungasenzi nawe into ezokwenza ukuthi bekudelele abafana. La bantu uyabondla aba-appreciate. Kunezinto abayikhulumayo ezibuhlungu ezilumelayo kubalandeli bakho. Wena Khuba uma zenzeka izinto lezo uyidlulise kalula lezinto zinga-address-iwe, kodwa umuntu ebekuxhaphazile umfana komunye umuzi. Into wena ongeke uyenze ngomsebenzi wakhe. Lo umcimbi omkhulu. Ufaka abaculi bekwaito, abaculi be-hip hop, abaculi abanjengoLwandle Nkulu noMahu, amapiano, sometimes i-gospel. Labo bantu bonke bazodlala nini ngasiphi isikhathi. So akusiwo umcimbi kamaskandi lo. Onke ama-genre akhona laphana avumelekile ukungena. So izinto ey'fana nalezi ezakhulumeka, mina njengomuntu ubonje umaskandi, lowo doti loyo ungawuvumeli uphinde wenzeke. Into eyenza leyo nto leyo ukuthi kube kanjalo i-entitlement labafana abanayo. Ukuthi uhamba nabo uye kulama-activation amaningi uhamba nabo. Uma sekuyisikhathi sokusebenza, abantu abenza i-line-up sekungabanye abantu. Wena usuke usubhizi nezinye izinto, nawe usuke kumele uphefome as umuntu ohamba phambili kulo mcimbi ukuthi ube yimpumelelo. Mase bathi beyobhala ko-Facebook, usa-prepare na ukuthi umcimbi awuqhubeke. Okuwukumosha, okuyinto abayifunayo ukuthi i-focus iphume kule nto enhle wena osuke uyenza egawini kabani likamaskandi. So wonke leyo nonsense leyo, wonke lowo doti loyo, angifuni ukubiza elinye igama, ngifuna kugcine lawo. Akube kwakugcina ngakho last year ukuthi uxhaphazeke ngaleyo ndlela lewaxhaphazeka ngayo. Angeke thina sikufihle lokho. Siyabezwa abantu abekhuluma bethi yena hhayi umuntu ophansi, umuntu ongenadlame, lento wayilungisa kalula. Okusalayo wayijwayeleka kabi. So ukujwayeleka kabi kumele ukuvimbe uyiciko, uyi-brand, i-brand yakho iphezulu kakhulu. More than 15 years i-brand yakho uyisebenzela, uyimisele entweni yakho. I-craft yakho uyisebenzele kanzima, uyayazi into oyenzayo when it comes to music, business minded. Kunezinto ey'thize ozenzayo ey'hambayo ey'balulekile.
kubona nangey'moto osukwazile ukuthi ube nazo ukuthi ena uya phambili ngempilo because into oyibona olokhu uyi-ede nama-truck nani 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 nani. So akukho mnandi ukubona especially abalandeli abakuthandayo abakuzwe ekujuleni kwenzeka into iphele kanjalo kuhlekiswe ngazo lezo statement lezo. Njengoba nje uyibona nje lezi nkulumo zisesekhona ku-Facebook, asazi noma sezadilithwani, kodwa lelo gama lelo ukuthi umfana akhulume kanje angeke lento beyikhulume kwabanye abaculi, angeke beyenze lento leyo. Lo mbhedo ake bewenze lo abebewenza kuphi kule event yakho, kule festival. Into engeke yenzeke leyo ngoba inhleso yomona ikhona. Yes, bayafuna ukukusaphotha, bayafuna ukuba yingxenye nenhleso kodwa yomona ukuthi ikhona. Yes, ikhona iningi ngoba yini wena as uKhuzani yini wahlala uphumelele? Yini wahlala kuzo zonke izinto ezinhle kuwe? Yini wena izinto zakho ay'qondane? So bathatha nama-side abafana. Abanye bale ngaphesheya manje kumele bejabulise omaster babo lapho babuya khona ukuthi-ke na simxhaphazile uKhuzani, nibonile sikhuluma ukuthanda kwethu. Cause umuntu engayi-decline-a indaba yokusebenza ukuthi ngizophefoma laphana. Hhayi umuntu ehambe eyophefoma athathe imali ebese-ke esezokhuluma ukubheda kwakhe. Lowo mbhedo loyo awuphele nya. Siyazi ukuthi zikhona iy'nduna nama-manager ozuma laphana, ngiyabahlonipha kakhulu. Kodwa umbhedo ngithi mina umbhedo angeke ngidlale ngawo. Umsangano, umsangano. Umsebenzi wakho uwuthatha very, very serious. Into mawuyenza qhuba, uyayimisela. Wenza konke okusemandleni ukuthi abantu bebone ukuthi usebenza kangakanani. Lama-record lawo ahlezi ekhona. Abantu lokhu bawabuyisa, asazi ukuthi bayigcina kanjani ezi-screenshot. Kodwa abantu bayay'gcina lezi zinto lezi. Ukuthi for what reason I don't know. Kodwa zikhona. Ukuthi behambe bey'buyise ukukhumbuza ukuthi uyakhumbula ukuthi wakanje. Kodwa kasikho-ke lapho. Asibambile amaqhubu. Kodwa nje into engiyishoyo, take a decision nethimba lakho. Yeke lento ze-mix masala lento ukuthi uzama ukubajabulisa abantu lapho ukuthi angingene ngengoma inama-views amaningi, abantu amamiliyoni amaningi, abantu abanama-likes amaningi. Leyo nto leyo iwumbhedo ngoba ibukisa kabi, uyabona, ngabantu. Bangena kakhulu abantu begamanxa. Gcine manje umsebenzi wakho usukhulumeka kabi ekubeni wena ukuthi uzame ukuthi usondeze abantu ukuthi abantu be-participate kule nto lena. Bona babona ukuthi abantu uthi aba-participate umcimbi ube nesasasa. Bona benza ngani ngendlela yabo ewumsangano. So Khuzani mina ungabangeli i-stress abalandeli bakho. Lokhu bese bekucokofula, lokhu bekudonsa, bekunosula. Umuntu oney'ngoma ey'ningi, unamamiliyoni. Yonke leyo nonsense leyo it must come to an end because leyo nto leyo bafuna yenziwe omunye umuntu. Omunye umuntu engayenza imisebenzi kahle. But when it comes to you, wena ufana nabo, uyabona, abakufiseli into enhle first of all. Yiyo-ke into engiyishoyo nengiyivezayo ukuthi ama-Blue Nation i-abuse sebeyithathe kakhulu. Nawe i-abuse zoKhuzani uyithathile over and over again. Ungabuyiseli. Sebenza bacabanga ukuthi abantu ku-right ukuthi beku-abuse bekhuluma ukusangana kwabo. Umuntu ayokhuluma ngomcimbi. Can you imagine? Umsebenzi womunye umuntu uyothela inhlabathi ephalishinini. So izinto ey'njengalezi-ke sizohlala siyikhuluma, sizoba nezwi ukuthi nokuthi angenzeki. Iy'nduna lapha ey'sondelene nayo, i-management, i-team yakho ayikutshele ingadlali ngayo, ingafuni ukuthi ilokhu yenza lokhu nalokhu nalokhu. Akube yinto ukuthi izoba straight, direct and straightforward. Ngiyabonga ithuba, nisale kahle.